Wengane zakwethu-ke nibingelele nginamukele kuzonke iy'ndawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka Nkosi Owati. Mina uma uqala ukungena kule channel qinisekisa ugcinisele usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiy'postayo kuyona-ke le channel. Sikhulu-ke isililo ngokubulawa kowesifazane uWandile Ngcobo oneminyaka ngo-17 waseMlazi uDlwengule-ke wase yabulawa ngokugwaza-ke bekungakaboshwa muntu. Lezi ndaba-ke zithinta abantu abaningi kanti intombazane bifunda-ke eDurban Girls High School. Lezi ndaba-ke zithinta abantu abaningi, abanye abantu noma-ke abantu abaningi bafisa-ke kwenzeka ubulungiswa ngale ntombazane-ke edlwengule-ke yabulawa lapha-ke wey'ngane zakwethu. Abantu-ke baphawule kanje ey'nkundleni zokuxhumana ngalolu daba, nangomnye ukuthi kusafanele amadoda ahlangane wodwa akhulume-ke le ndaba yokudlwengulwa kwengane. Ngeke-ke phela kwanele nangomuthi-ke hhayi le ndaba akuveke ibuhlungu lapho kuthiwa-ke kunomfowabo phakathi kulesi senzo. Nangomunye uthi-ke yiwo abantu besilisa sebephenduke-ke izilwane, kubuhlungu phakathi enhlizweni. Rest in peace ndodakazi, sicongelela-ke zaphela izingane zethu. Fisa ukuthi ngezovo lwakho nombono wakho uthi wena cabangani-ke ngalolu daba.